Siyabonga uJehova ngesikhathi asiphe sona ukuba sizwe izwi lakhe. Kafushane nje ntambama namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithi uThixo usabiza umuntu. Njengokuba wabiza u-Adamu esecashile, ecashele uThixo, namhlanje akasabizi u-Adamu no-Eva, kodwa ubiza mina nawe lapho esicashe khona. Siyazazi thina lapho esicashe khona. UJehova makasisize. Singafunda lapha kuGenesis 3 verse 8 and 9. NgesiZulu kufundeka kanje. Bezwa izwi likaJehova uThixo ehamba ensimini ntambama. U-Adamu nomkakhe bamcashela uJehova uThixo emithini yensimu. 9 UJehova uThixo wambiza u-Adamu wathi kuye, Uphi na? UJehova makasisize. Namhlanje akasabizi u-Adamu kodwa ubiza mina nawe ukuthi ngikuphi. Ngabe ngisasekhona yini endaweni lapho uJehova wangibeka khona? Ngabe usindiso lwami ngisaluphethe njengoba uJehova wanginikeza lona? UJehova makasisize. Singathi sizwa izwi likaJehova sicashe. Mhlawumbe ngingacasha ngicashe khona ebandleni. Ngicashe ngiyi-gospel team. Ngicashe ngicashele uJehova ngishumayela. UJehova makasisize ngoba noma ngingacasha ngishumayela kodwa uJehova uyangibona. Noma ngingacasha ngikwi-gospel team uJehova uyangibona. Noma ngingacasha ngihlezi ebandleni uJehova uyangibona. UJehova makasisize. Singafunda lapha kuJeremiya 23 verse 24. Jeremiya 23 verse 24. Uma umuntu ecasha endaweni esithekileyo, angimboni na? Usho uJehova. Akugcwele yini izulu nomhlaba na? Usho uJehova. Noma kungathiwa ngicasha kuphi uJehova uyangibona. Nami ngingacasha ebandleni kodwa uJehova usuke engibona. Okwami ukuthi ngiphenduke lapho engone khona. UJehova makasisize ngoba ukucasha kwami ngeke kungisize ngalutho. Noma ngingaqhubeka ngenze umsebenzi kodwa ngingahambi ngokufaneleyo kuThixo ngeke kungisize ngalutho ukucasha kwami ngoba izulu ngeke ngilibone. Uma ikhala impalampala ngeke ngiyizwe. Kuza kungisiza ngani? Kumele ngiphume lapho engicashe khona. Uma umuntu ehlala izono zakhe zingathethelelwanga, ufana nomuntu ocashile kuJehova. UJehova makasisize sithi sihlala kulo mhlaba izono zethu zithethelelwe, singahlali izono zethu zingathethelelwanga. Ngoba uma ikhala impalampala ngeke siyizwe. Uma ebuya uJehova elanda abangcwele bakhe soba sihleli khona khona lapho esicashe khona. UJehova makasisize asenzele umusa ukuba siphume lapho esicashe khona. UJehova makasisize. Singafunda lapha kuMateyu 11. Mateyu 11 verse 28 kufundeka kanje: Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, ngoniphumuza. UJehova makasisize. Uyasibiza yena ukuthi siphume lapho esicashe khona, ukuthi noma sisindwa noma kuthiwa sikhathele, kodwa yena uyasibiza ukuthi size kuye, yena uza kusiphumuza, ngoba ukucasha kwethu ngeke kusisize ngalutho. Jehova makasenzele umusa siphume lapho esicashe khona. Impalampala izokhala maduzane, ngeke siyizwe meyikhala. UJehova makasenzele umusa. Singafunda lapha kuLuka 5, Luka 5 verse 32. Luka 5 verse 32. UJehova makasisize. Verse 32. Angizanga ukubiza abalungileyo, ngize ukubiza izoni ziphenduke. UJehova makasisize, uze kubiza izono ukuba siphenduke. Kukimina nawe ukuthi ngiyavuma yini ukuthi ngiphume lapho engicashe khona. Kukimina ukuthi ngiyavuma, kukuwena ukuthi uyavuma yini ukuthi usuke lapho osuke ucashe khona, ngoba ngeke kukusize ngalutho ukucasha kwakho. Mayebuya uJehova uzolanda abangcwele bakhe, ngeke ungisize. UJehova makasisize sihambe ngokufaneleyo phambi kukaJehova. Okwethu ukuthi siphenduke ukuthi Jehova ngonile la. Jehova ngicela ungisize ungithethelele. Inkosi iyabuya masinyane. Ukucula kwami nokushumayela kwami ngeke kungisize ngalutho mhla ikhala impalampala. UJehova makasisize asenzele umusa. Singafunda ivesi lokugcina ku-Isaya 41 verse 21. Isaya 41 verse 21 ivesi lethi lokugcina. UJehova makasenzele umusa. Isaya 41 verse 21. Sondezani indaba yenu, usho uJehova, nilande okunamandla kwenu, isho inkosi kaJakobe. UJehova makasisize. Okwethu ukuthi sisondeze indaba yethu kuphela. Okwethu ukuthi simtshele uJehova lapho esihluleka khona. Uma sonile simtshele uJehova mina ngonile phambi kwakho. Akusizi ukuhlala ngihlale nesono sami. UJehova makasisize ngoba uJehova uyabuya masinyane. UThixo makasisize. Okwethu ukuthi siphenduke. Ukuhlala kwami ebandleni izono zami zingathethelelwanga ngeke kungisize ngalutho. Ngiyazazi mina. UJehova makasisize. Ukuhlala kwami ngicashile lapho engicashe khona ngeke kungisize ngalutho. Meyibuye inkosi kuzokwenzakalani? Izokhala impalampala ilanda abangcwele mina ngizosala. Ngizosala nalokho kwami engikwenzayo ebandleni. Ngeke kungisize ngalutho, ngeke kungingenise izulu. UJehova makasisize siphume lapho esisuke sicashe khona. Uma esibiza uJehova siyazi ukuthi Jehova ngisize. Ngonile phambi kwakho, ngicela ungisize. Ngezwa izwi lakho ngacasha. U-Adamu wamtshela uJehova ukuthi ah, Jehova ngezwa izwi lakho ngacasha. Nathi uJehova makasisize siphume lapho esisuke sicashe khona. UJehova akabusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Usuku ngihlula Thixo, usuku ngihlula Jesu namhlanje ntambama. Awube mkhuleko wakho Thixo, musuku ngidlula Jehova, musuku ngidlula Baba, musuku ngidlula Simakade, musuku ngidlula Baba, phambi kwakho wena nomusa Jehova, usuku uzwile ukhuluma uthi come let's reason together, come let's reason together. Izwa kuThixo wakho, woza uzorizina Baba, we are here to reason together with you Father. Ngokuba usibizile usimemile, uthi size phambi kwakho Jehova, ngoba wena unomusa phambi kwakho Jehova, wena unomusa Thixo Baba, uthe noma izono zethu ziziningi, wena Jehova Thixo uzosilungisa. Come let's reason together. Jehova Thixo nomusa sisize. Napa abantu bakho Baba, baza kuwe ntambama Jehova, bafuna wena Thixo, babonile ububi babo, babonile izono zabo, kodwa bazwile ukubiza kwakho, uthe size sizothenga Baba, uthe sibuye sizothenga Jehova, uthe size sizothenga Thixo, siyeza Baba lapha abantwana bakho, bazile esiguqweni ukuzothenga Baba, bazile esiguqweni ukuzothenga Baba, Jehova senzela umusa, senzela umusa Baba, senzela umusa Thixo nomusa, sindisa Baba, ngcwelisa wembeza ngamandla kaMoya Oyingcwele, Jehova senzela umusa ntambama, senzela umusa Jehova, sikhala kuwe Baba, uyazi Thixo, abanye bangena ngamafasitela ezindlini zabo, Jehova baguqule ntambama, babone Jehova ungena ngomnyango. na? Hamba Jehova abantu bakho, nawo umhlambi wakho Baba, landelela izwi lakho, landelela izwi lakho Baba, ngokuba siyavuma, sifuna ukuguqulwa nguwe, siyavuma Simakade, sifuna ukuguqulwa nguwe Thixo, landelela izwi lakho Baba. Landelela izwi lakho Jehova. Landelela izwi lakho lenze njengoba ukhulumile ezwini lakho Baba. Uthi uyalilandelela. Uthi uyalilandelela Jehova. Uthe ufuna abantu abangcwele, abalungileyo. Awufuni abofanikhalo. Wena Jehova mawusindisa, usindisa abantu abapheleleyo. Nayi izinhliziyo sizivulile Baba. Sivule izinhliziyo Jesu. Sivule izinhliziyo Baba. Hamba abantu bakho bavule izinhliziyo. Nawu umhlambi wakho uvule izinhliziyo. Nampa abantu bakho bavule izinhliziyo. Nampa abantu bakho bavule izinhliziyo. Nampa abantu bakho bakhala kuwe Baba. Nampa abantu bakho bafuna izulu libe likhaya labo. Sikuzwile Jehova. Uthe isela lathi just remember me. Isela lathi remember me. Isela lathi remember me. Isela lathi remember me. Isela lathi remember me. Waphendula wena Jesu. Wathi namhlanje, namhlanje ngizoba nawe paradise. Baba izomkhuleko omunye othi remember me. Izomkhuleko omunye othi remember me Baba. Izomkhuleko omunye othi remember me. Izomkhuleko omunye othi remember me Baba. Izomkhuleko omunye othi remember me. Izomkhuleko omunye othi remember me. Izomkhuleko Jehova. Izomkhuleko Baba. Izomkhuleko omunye othi remember me. Senzele umusa Baba. Senzele umusa Jehova. Senzele umusa Simakade. Senzele umusa Jehova. Wena ongahlulekiyo Baba. Wena ongahlulekiyo Jehova. Ayikho inhliziyo ekuhluphayo wena. Ayikho inhliziyo ekuhlulayo Jehova. Ayikho nenhliziyo ongayazi Baba. Zonke lezi nhliziyo eziguqe lapha Baba. Uyazazi Jehova. Zonke lezi nhliziyo eziguqe lapha Baba. Uyazazi wena Jehova. Thixo zilungise according to your will. Zilungise according to the word. Zilungise ngokwezwi lakho Baba. Ngokuba sifuna izulu libe likhaya lethu. Sifuna izulu libe likhaya lethu Baba. Makungabikho salayo Jehova. Ngemva kokuzwa izwi lingaka. Makungabikho salayo Baba. Makungabikho salayo Jesu. Makungabikho salayo Baba. Makungabikho salayo. Makungabikho salayo Baba. Now Lord Jesus help me. Now Lord God help me. Baba Jehova. Silungisela abantu bakho. Silungisela abantu bakho Jehova. Silungisela abantu bakho Thixo. Baba silungisela abantu bakho. Silungisela abantu bakho Jehova. Silungisela abantu bakho Thixo. Silungisela abantu bakho Baba. Ayikho into esiyifunayo. Esikufunayo ukuthi we want to reconcile with you Baba. Usimemile namhlanje wathi you want to reconcile with us. Baba, we want to reconcile with you. We want to reconcile with you, my Lord. Baba, we want to reconcile with you. Jehova, hluphuna konke okumilayo. Hluphuna konke okusiphazamisayo. Hluphuna konke Baba. Hluphuna Jehova. Hluphuna namhlanje ntambama so that we reconcile with you, my Lord. So that we reconcile with you, Thixo. to be our home. We want heaven to be our home. We want heaven to be our home. We want heaven to be our home, Father. That's all we.